Hey. Ngeke ngathi ungahlehla. Yeah. Shaya number 3, number 4. Ha. That's one. Umzimba yasini. Kumele ube light mase ngiyeke phansi. Singa relax. Ngiqinisile. Yazi indaba. Indlela ohlala ngayo. Uhlala ngathi ushaya ifolo lokugcina. Awuhlale ngathi khona ifolo ozoyiphinda, uhlale ngathi vele ushaya last. Ya, mongahlala kanjalo ke ngakhulumeka. Ungahlali nge-10. Manje singibuyisa isibindi okuncane. Okay. Sasaba uqhubeke. Zama manje ngoba manje ngizofuta ngathi ngaqala ngisho lehlabathini shaka bile moyeni yazindawo usikhona hayi la mhlawumbe ehlabathini mhlawumbe Palazzi! Pizzolina, non palazzi! Ngasiba lokhu njanani u-Asha lokhu njanani sifaka music video bekuvele yonke into ya bekuvele yonke into good yo hey sorry hey no enjoy
nami la tebo ngishaya ngithi ngisafuna ukwenza kodwa manje ngiyenzela Uma kuzokuya ifone ekwebo. Ngicela ngathi ngicela ukubabhelela noma uthole lokhu mase bayishaya ifone eshayile. Ukuze championship league. Ile nto ngibona noma la. Phenduka la Sipho. Ishaya la Sipho. Yeah. What are you from Masuka? Yazazi challenge mase bomini aze lapho bengayimisela ukuphendula kodwa manje kwakhona lento esangiphendula Ncane Sipho. Akona. You sweet, there's sweet. Okay, man. I was a fool. Ah, good. How about that? What I said? Sawa gene. Hey. Malum. Correct. Ngicela ngafonela ngangifonela. Asongaba busy. Yabona ukuthi asasaba. Noma nalokho konzayiqala. Ufuna ukwenza kanjani? Usikhathi sengishaya ngabangcwele egcineni. Ngale ndlela le. Hayi, asithathe sifuna ukubambelela. Ukhe isikweni. Hayi manje uyayizwa. Abo mina mfethu ngishaya khona. Ashama video. Wenze njani ke ndoda? Kukhona uthozo ngifonela. Lapha nafuneka bese ngazi HDMI onjani. Oh hayi lo yana. Yazi nafuna ukufaka ku-TV straight high kwi Phela we-TV lo yana. ungena phi lapha ngamuva kwethawa. Oh yazi na HDMI as one laptop nama PlayStation. laptop.
Awuthola udalo kanje ngawuthola ngefika ufuna ukuthenga. Yeah, ngawuthola. Ngathi ufuna ngoba. Ngafanele ukuthi ufune ikhebule ethawe ezokuthi ngawuthola yabo esiphengu ePick n Win Khona ama-TV lakhona amafoni ngawuthola lapho kulezoyitola Olha mafiswana. Correct. Spoon. Angeke awuthenge ifafu sami. Spoon this. Hey. Kusho manje ngibona ngisephula ispoon. Ave ngiyicelayo. Bonje sengotana futhi kafela na indlala. Izishayo wena nje phansi. Ngeke sawubuya lena. Kodwa Ubamba lo sequence uzobona but kuyayiyekela. Uyihambela. Si. Ongipilo man. ngiyayibona baba madoda zi-exercise sarola la phela first fanele hlezi uba khona action Sengibo injani camera. sarola la Sazame bafeni nomikanye nje bafeni. Awe. Ay wena ungule awona ya awufana nje. Wona kona manzini. Ay lapha kangena manzini. Oh, leya la balekela lo ubeka sikhomesa suicide bomb. Bona vela sibeka baleke. khona neke sheshayo hayi ubone laba ngifuna zamane Seseshile, sakubom, ashayikwanza ngonywele ezehlayo. Bayazi engempela lo wakhipha isibhamu amdubulo omunye. Wabona siba wakhipha isibhamu ngempela amdubula wafu. Leyana phezulu. Mikey, ayizakhumbula leya labantu abasabisana ngeiphawu. Yes sir. Khona amdubula ngempela. Yabo ikhoneni nje indawo esekhoneni. Bafike avela hlehla bamdubule sode babaleke nabanye. Kanti baqhamuka nje eraso egoli suthi kamnandi. Asihlehle sasixolisa nje bomshaya wavela sikhipha ngempela. Adubule lo mdubulayo. Shela sifubeni. Dali Hey, Ingozi le. Umshaya isifubeni wangempela ngithi mina hayi uhlapha uyadlala waze wawa bayibeka phansi necamera sekuyabonana bepress amafoni befuna ufonela iambulance yayo seyinzima leyo khona ungayibona umdlalo wamnandi osabisa abantu kodwa kwezinye indawo wena bayabona. Nakhona umuntu obumsabisa nje.